igama favored footprints lithetha ntoni? Likhuluma ngempilo yami, la ngiphuma khona nala ngikhona. Ngizibona ngifavored kakhulu, ngizibona ngingaphansi komusa kaNkulunkulu kakhulu. Kuba noMfundo Cele Ngimi ndiyayazi nguwe, but kumuntu ongamaziyo uNomfundo ukhule njani? uNomfundo ukhule nje ethandwa ekhaya kakhulu. Kwathi sengina 14 ngizothi 15 ngadibana nomuntu engithandana naye, ubaba wengane zami, boyfriend ena 25 years. Eyathatha ubuntombi bami yangizalisa ingane. By the age of 15 ngina 15, by the age of 21 ngase nginengane eziwu5 but 3 surviving, and emva kwalokho wangishiya. And emva kwalokho ngase ngiqala ukuphuza, but ngicabanga ukuthi kwaba nomthelelo omkhulu ukungishiya kwakhe. Wathola omunye umuntu la ngaqala khona ukudla iyobisi notshwala kakhulu. Ngangena kwi-ecstasy, ngangena nakwi-cocaine, ngagcina sengiviolent, ngumuntu onolaka o-violent to kwindlela yokuthi kabili ngibosheshelwa ukuba violent kwami. Izinto zami nje zavela zafula apart. Ngathi ngagcina sengithola ingane yesi4 nomuntu engimthanda at that time, but ngiyacabanga ukuthi into eyenza ukuthi singakwazi ukuhlalelana is because of isimo engikusona. Ngengamazi nje omunye umuntu ukwada ngela xesha awukhathali awuthenanga because of amava akho ku first boyfriend. Ngiyacabanga ukuthi lento ama-drugs iza nemimoya emibi, ikwenza ungabi umuntu lo uNkulunkulu akubizela ubuyiyona. So ngeke ngiyisilwane in totality nje. Alright. Phulaphuli komhlobo we FM ukuba ngaba ke uyafuna ukuba ngaba uyibukele phake ungaya ku social media, ungaya ku Facebook umhlobo we FM 88-106 kulapho uzawudibana khona ke kwakunye noMfundo kaCele. But ngela xesha usenza iziyobisi unegama obizwa ngalo nangoku setrongweni andithi? Yeah. Kwakusithiwa ngubani? Because kaloku andithi uyathandwa ngabantu ngeli xesha ude ube namagama oteketiswa ngawo. Bebengibiza ngoNdofaya. UNdofaya kuba bebengibiza ngoNdofaya ngicabanga ngoba ngengihlala nabafana abantu besilisa with abantu abama gangs at times ngibashintsha because ngizwana wonke umuntu. So isikhathi esiningi bebengibiza njengazi ukuthi ngu-first lady ehlezi ngihleli nje nabantu besilisa nabafana agcina sekuNdofaya, and futhi because of impilo ade ngiyiphila bekade ngingaphila impilo ephilwa amanye amantombazane. Ngingasho ukuthi ngikusikhotheni, ngagcina sengiphila futhi ngi-adopta kakhulu leyo mpilo leyo. Bapha abantwana ngeli xesha kusenzeka yonke le nto? Uma wami nogogo wami basakhona, abantwana bami bakhuliswa uma wami namanje futhi. Alright, wamcaphukela utata wabantwana? Hayi ngaleso sikhathi nje asikhulumisani ukuthi manje asinabo ubudlelwane. So yena kodwa ngiyibuze ngoba kahlehle uyena umuntu owaqala wamosha impilo amathatha umntombi wami at 14 years. Emva kwalokho futhi wangishiya nezingane akanandaba ngabantwana bami, but every day ngiyacela uNkulunkulu angisize ngidlule khona ngizokwazi ukuphila impilo yami kahle. Iyatshintsha xa kuphi yonke lento ube kanti nosana ngoku olungu-favored footprints, itshintshe phi yonke lento? Ishintsha isikhathi kokufanele khona isikhathi la ngathela khona nomfana noma oyisamncane lo bhuti kodwa eshadile engimaziyo no futhi umuntu engimaziyo. And ngaso sikhathi impilo yami vele ngese nginezitha like everywhere ngese ngasazwani nabo awuvani nanto. Kwaba yilapho impilo yami ishintsha khona isikhathi sebengithengele khona inkabi, and then inkabi instead zingibulala zazongitshela ukuthi kuthiwa yintoni inkabi ngoku? Inkabi labantu abakhokhelwayo. Oh, okay. Abakhokhelwayo, yes. Alright, mabayobulala. Okay. And then mangitshela amatshela noma ngabaleka ke ekhaya. Ngilala ngisho ehlathini. Ngilala ehlathini ehlane, ngibalekile nginganayo indawo yokulala. Ila engathola khona ukuba nomngane uNkulunkulu, ngaqala ngafunda iBhayibheli ngizenge ngasanamuntu. Nginganandawo engizoya kuyona. Ila ngaqala khona ngaba nomdlelwane noNkulunkulu. Iyashintsha ke impilo yami nendlela engibuka ngayo impilo. Ubuyela njani ku-society xa busaziwa ezumuntu omoshayo, ezumuntu okrwada, kwenzeke ntoni? uNkulunkulu wenza umusa ngangabheka abantu, ngikuthandaza kwami ngicelile kubanye abantu engimaziyo uxolo, but ngisho babengibona ngami ngesontweni. I think nabo banakho lokho ukuthi mhlawumbe ufunda shithi 3 years ngihamba ngesontweni. I think ngalokho kuyashintsha indlela abangibuka ngayo, but angakaze ngihlale nabo ngikhulume nabo right now nje
ngisabheke lo msebenzi lo wami nokufunda kwami ke nje sengiqedile nokufunda. Right, 23.5 kwemizuzu emva kwakhe insimbi yeshumi elinanye kumhlobo wenene FM nomfundo kaCele ngumsunguli we-Favored Footprints wayesakwaziwa njengondofaya kodwa wangayambanga phansi zonke iziyobisi uzenzile utywala yinto ayaziyo kodwa ke baguquka ubomi bakhe sincokola ke ngo-Favored Footprints xa sibuyayo.